We need to talk. Azofuna ukukhuluma ngani lona? Alright, no problem. Ufuna sikhulume nini? We need to talk. Hawe mankulunkulu wami. Ungaze ngasaba. Kube ngamenzani uThandeka? Nendlela asho ngayo nje uyambona ukuthi you need to talk kwakhe unokubaseleka hawe ma. Mhlawumbe ufuna ukungibuza ngalento engangihleba ngayo last week. Noma le yango-2019 uNkulunkulu wabawe ma. Ngenzenjani ngimphendule? Mangamphenduli futhi uzobona ukuthi ngiyambluthika ngoba kuyavela ukuthi sengifundile. Ngenzenjani? Sengiphendula, ngiyamphendula. Thandeka, uma kuwukuthi khona into e-wrong engakwenza yona, ngiyaxolisa sisi. Njani ngisende? Hawe ma. Ngiseshani? Inkinga mangimziba uzobona ngoba sengifundile. Yo, ngiyayisenda mina ngiyayisenda.